yabo baby staff sesishana. Hayi sistaff yabo la samba nathi. And siyagijima sithanda sama ngifuna ungasho. And uma usushayile gijima kamnandi kanjani? Ngakunika nje 5 stars thana sami. U5 star? 5 stars thana sami. Ima kanjalo ngishawula yini bese ngishaya nenye round futhi. Please. Hayibo. For what? First. Hayibo. Thola wena ngelevel Uboshelwani? Under arrest. Thana samboshelani? ngicela ubeke lento ayiphethe ulandele sunset and you don't have the whole day. Kwenzakalani love uboshelwani? Ngalo ubuthi ngiyabosha. Hayibo sana. Fast. Uboshelwani? Lezokwenzeka. Next time uzobuya ngayo. Hawu. Wena Baby ngiyawoshwa njengamanje. Ungikhathela la ngiyabuya manje. Hayibo. Hawu lephoyisa lafika lathatha isigebengu lashiya intashi. Hawu ngeke ngiyabalandela. No. Hayi bazose bayithatha uthi ngishayula nokugcina. Ima. Awubona ukuthi khona umuntu ngaphakathi. Sobanjwa la. Hayi kwenzakalani la? Bayangisesha. Usasha kanjani wisikele mina phoyisa ushiya intashi ngaphakathi yozo. wena thela lento yakho ungena ngaphakathi ngiyeza nevan lo ngihamba naye for investigation. Baby, basayo investigator, private investigation. Crime scene.